Ngithanda ukuthi kuwe abantu abakwesabi kodwa the day unqoba lento abayisabayo bazokwesaba. Igama lami nginguZakhele MJK uNgqondo okadaki mlaleli. Ngithi angikhulume nawe mlaleli. Yabona ngelinye ilanga ngangihamba in the streets of Soweto ngibona abantu they are running away from a pit bull bangene ey'motweni endoda awuyiboni le pit bull izokuluma angahamba ngathi hhayi ngiyayibona yama yangibheka yadlula hhayi yabuya yajika yathi hhayi lo yangijwayela yathi titi yangiluma sabambana sabambana engayishaya ngayibamba ngayibamba ngey'nyawo ngayihlansa namabonda ayabaleka so abantu ngabona ukuthi banginyatsa empilweni but ngoba from that day nganqoba into abayisabayo baqala bangisaba uSamsoni ke naye ke kwakunjalo ke mlaleli uSamsoni bothi mawumbheka umbheke nje asukayo uzongenzani lo but the day baqala ukuzwa ukuthi uSamson wabulala ibhubesi abantu baqala bahlonipha basaba uSamson ngoba uSamson wanqoba lento abayisabayo mlaleli angikuthande angikuvalelise okuma inyama.